Singathini ngalomkhosi esiwugubha namhlanje ngoba kuningi nomkhosi osifundisa kona, kuningi futhi okusafihlekile esingakakwazi ngalomkhosi esiwudumisa noma esiwugubha namhlanje. Amaphuzu nje ambalwa engizokhuluma ngawo. Mhlawumbe sonke sinayo experience, siyayazi lento esetshenziswa odokotela ekuthiwa yini stethoscope, akethi siyasazi. Leya nto efakwe emadlebeni masegayo udokotela ayibeke esifubeni alalele inhliziyo yakho. Mhlawumbe futhi abanye bethu seke baba nenhlanhla ukuthi sebeke bayizama bayifaka emadlebeni, ayibeke enhliziyweni yakhe noma enhliziyweni yomunye umuntu uzwe ishaya. Kodwa umqondo mhlawumbe noma an idea enginibuyisela kuyona ukuthi uma uzwa inhliziyo ishaya iyathusa. Loya gugu. Abanye ke bayawufila ngisho mekuvuke o-BP. Mhlawumbe mesikhuluma ngalo mkhosi singasibuka kancane leso sithombe. Sithi ngezinye indlela, when we celebrate this solemnity, God through his son Jesus Christ is saying, listen to my heart. Yizwa lenhliziyo yami. Yizwa lenhliziyo yami ishaya ngoba phela iyaphila. And lokho it's so leyo feeling iyathusa. Yethi njengoba ngishilo ngathi when God reveals himself, he also conceals. Uma uNkulunkulu ezimbula kukhona kufihlayo futhi. So we will never size siqondisise lokhu size sibe kanye naye. Kodwa kunento esingayikhomba lesigubha namhlanje ukuthi God is alive. He has a heart. Unenhliziyo. And lenhliziyo uthi asilalele. Mesiza emamiseni ayingcwele, lenhliziyo imbulelwa thina and uthi uNkulunkulu, listen to my heart. And siyakubona lokho ukuthi uma ufunda evangelini likaJohane uyezwa ukuthi embhalweni engcwele siyatshela ukuthi esidlweni sokugcina uJesu abanaso nabafundi bakhe, ufunda njalo kuMathewu nakuMark nakuLuke. Kuthiwa ekudleni kokugcina uJesu esidlaba naso nabafundi bakhe babehleli etafuleni, kunanemfanekiso khona siyayazi sonke, kunanomfundo oyedwa ocamele esifubeni sikaJesu. Asitshele ukuthi loya mfundi ubani igama lakhe, siyaspeculateela, but lo mfundi mhlambe uwuphawu olumele mina nawe ukuthi njengoba lo Nkulunkulu esibekela inhliziyo yakhe ngendodana yakhe, uthi nathi masisondele esifubeni sakhe sizocamela kusona, silalele lenhliziyo, sisondele kuloJesu okhuluma nami nawe insuku zonke kulo mhlaba esiphila kuwona ogcwele yonke isinde khona, yonke lezi nkulumo ezikhona. Siyadinga ukuba sike sinike isikhathi uma size emisini noma sizodumisa, just to listen, silalele nenhliziyo kaNkulunkulu. Omunye wabacwebileyo uthi mengabe ebhala athi wayesekuzame konke ezama ukuhlangana noNkulunkulu, efuna ukwazana noNkulunkulu. Kwathi mengabe ezihambela ngelinye ilanga ebona amasimo, ebona ubuhle bendalo kaNkulunkulu, kwase kuyafika umqondo ukuthi angidingi le indalo yakhe iyangikhombisa ngayo. Uma efikela kulawo lo mbono loyo noma lowo muzwa
Kwaba nobuhlungu obukhulu enhliziyweni yakhe ngoba wathi sonke lesi sikhathi bengifuna Nkosi, kanti ubula eduze kwami, ubungaphakathi kimi. Bangaka bethu, each and every day we search for God, but ula kuthina uyakhuluma ngendodana yakhe naye ngenhliziyo yayo ayimbulela thina ukuba siyibone. Kwathi masekwenzeke lokho wayeseba amagama adume enhliziyweni wezwa njalo, our hearts are restless until they rest in you. Inhliziyo zethu azinakuphumula, zize iphumule kubani? kuJesu. So uyasibiza lo Nkulunkulu ukuthi wozophumula enhliziyweni yami. Yingakho namhlanje sizwa lamazwi lawa okuthi wozani kimi nonke ngikhathazekile nisidwa, ngizonikani ukuphumula. I will give you rest, ngoba ayikho enye indawo ocabanga ukuthi ungakuthola kuyo ukuphumula. Ngake ngasho lento ngathi even namakhaya ethu awasasiyona indawo yokuphumula. So ukuphumula kwethu siyokuthola uma sisondelana nalenhliziyo engcwele kaJesu. Uma siyithanda lenhliziyo kaJesu ngoba imnene iyindawo esingakwazi ukuba siphumule kuyona. Isipendulo sethu ukuthi ufike ekhaya usisho lesi sipendulo ngoba siwumkhuleko omnandi. Yibonge umphefumulo wami, yibonge Nkosi, ungakhohlwa umusa wayo omkhulu ekwenzela wona, ukuthi usivulela lenhliziyo yakhe. That is a gift in itself, that is mercy, that is kindness. Yile nhliziyo lena enomusa kaJesu esimlandelayo. So lo mkhosi wanamhlanje usibizela kuleyo mfihlakalo ukuthi hamba uze kumina uzothola ukuphumula. Umqondo wesibili engifisa ukukhuluma ngawo kafishane, abanye benu mhlawumbe bayayazi le ndaba ukuthi ikhehle edala lihlele eduze komfula lihamba nomzukulu waso bayadoba. Uma bedoba ikhehle liyesekubona ufezela uphoseke emanzini. Ufezela ukwazi ukuthi scorpion, do you know sathi scorpion akithi. Then lo mkhulu uyazama ukuthi awukhiphe lo fezela, but methu uyawukhipha lo fezela uyamgofa, uyamstinga lo fezela, uyamshaya, but akagive up bezama ukukhipha. Then umzukulu umebuka yonke lento besethi usizelani lo fezela ngoba kuyafana, umuntu uyazama ukukhipha emanzini ulibe ukushaya, why usiza? Ubese pendula ke ukhulu etshela umshana ukuthi umzukulu wakhe nature kafezela to sting, but akuyona nature yomuntu ukuthi angasizi. It is within its nature to sting you. Athi sadidela omazwi umzukulu masethi just because lo fezela keeps stinging me, why should I change my nature? Bazalwane, siphila emhlabeni osekunokuxabana okuningi, kuyaliwa, kunokungazwani, siyahlebana kwamanje, sophuma la sihlebana. Uma umuntu ezohlala ukaqala bheke ukuthi ubani useduze kwakhe, ukuze masefika lesasikhathi ukuthi masixhawulane abe kude lwena ngoba ngimthandi mina. Siphila kulo mhlaba and sinezizathu. Abanye bethu baze basho bathi ngiyomxolela ngifile. Sinezizathu ukuthi basilimazile basenzele, but just because umuntu ukwenze kanjalo, why should you change your nature to love? Just ngoba lenhliziyo engcwele kuphela esiyidumisayo siyikhokha umihla namalanga, siyidelele, singayilandeli, singayihloniphi, but akakaze nakanye ayishintshe inhliziyo yakhe. Akakaze athi ngoba nina aninginakile, ngoba nina nifani nalento enithi niyayilandela, but ngothi nami ngibe nenhliziyo enkulu. Just because umuntu yena useshintshile, ukulimazile, yes, ukhulume kabi, but wena why ushintshe nature yakho? Because our true nature is to love. Sibizele ukuba sibe ngabantu bothando.
lolu thando okulona lusihlanganisayo, lolu thando engalungisa lomhlaba, lolu thando esibona ngale nhliziyo engcwele kaJesu. Uyasibiza sonke kulolu thando uthi wozohlala kule nhliziyo yami, woza ulethe yonke imithwalo yakho, mina ngizokunika ukuphumula, I will give you rest. Siyalaza kithi ijoke uono iyoke kithi bazalwane, siyayazi yonke. Zimbili izinto esiyaziyo kakhulu ngeyoke. Kunesisho sesiZulu esithi kushawa idonsayo. Meyiboshela inkomo, le kuyinkunzi enkulu, iyona eshawa kakhulu, iyona ekumele idonse kakhulu. Nangu uJesu wethu useshayile, kodwa still usasitabula, usasidonsa. Wadelelwa, wenziwa konke, but usakhona namanje, wenza njani? Uyasitabula. He keeps saving us. Okwesibili ngejoka, ijoka lidinga noma inkomo embili ukuze lidonsa, kithi kunjalo. Enye ngala, enye ngala. Kudingakala inkomo embili, then mase liyahamba ijoka. Uma esinika nomqondo uJesu, ngithi ngicabangela, ngithi usinika nomqondo ukuthi woza nathatha ijoka lami, take my yoke. Uyasifundisa ukuthi awusadingi ukuthi udonse kakhulu, because mina sengikhona